Ngizibongo zenkosi Solomon kaDinuzulu uMaphumzana. Inkayishana encane edlumlaza ngamefa ehlala endlini kokwamsela emsamo uphapho oluphezu kwendlu kokantuzwa uphongo lolumanzi abomvu isigolozi esimela esimehla abomvu sibukela umuntu kwangathi simjamele sibheke iziphakanyiso kwanongoma izincele neziphakamiso zathuthumela umqalajuba wobhekisile isimelele ngebhuku empembeni badlobovu sabelo uyabizwa biza incwadi mgungundlovu zakubiza wavuma ubize ezincwadi epitoli zakubiza wavuma useqamkhaya obesesatshwa zinkonjane zikafalaza nembokodo ebomvu inkomankomo ekhaza amajaji usephula mithi ephekiwe endlini kokantuzwa usibo olusenkundleni osuthu luntula noyedwa ongalithintayo ulanga lisahlule madoda sesingamavikithi umpondo zinte zingamagudu ezinyathi ugwababa liphethe umgodo lohloyiya angaze akhanuke uncedo nyonke lisife singawi unogwajo shizi njezasondini indaba yenziwa amadoda kwanobamba yenziwa ngumankulumane ezalwa ngusomaphunga yenziwa undabankulu ezalwa ngulukhwazi yenziwa ngulokothwayo ezalwa nguzembe yenziwa ngumvingana yenziwa ngunophanda bathatha iy'nkomo zasemashini bayihlanganise nezakwanobamba lawathatha amathunzi esilimela inkosi efungelwe ngabamhlophe bathi kayisekubekwa kosenza ngakhona umadlokovu uyabizwa enkonjeni engabizelwa indaba zalutho mudli wamakhobongwana amabili elinye lakwadaka elinye lakwafilaphakathi elinye likamadumelana ukandabuhle emehlathini izibilini zamajaji zabangelana kwabangelana umchitheki ezalwa nguzibhebhu kanti okandaba axabene namuntu wayodla izinyamazane entabeni ehlala ingonyama umadlongodla wakithi ezibindini incinci ephuza kwezindi izibi ngaphuza kweyikushani ibuya nodaka usiququka khuluma kanomlomo unjengongaphakathi kwezihlangu zamadoda wena wendlovu.